Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu Uthando Nesthembu ongayifuni indaba zabantu sicela sihambele lezi ezivela ku-TV show. Well guys, ku-season 6 mina laba bathanda ukuhleba ngentshela ukuthi kwenzakalani. Mseleku wafika-ke wasethi kukhona uMamtolo. Kodwa kuqala i-episode leyo Mseleku ebize khona amakhosikazi ebabiza kwi-meeting. Bafika kuqala omacele, Mseleku wafika ngemuva. Mseleku wafika enenduku ehamba iphosa phezulu. Wema, sorry, ayiphose phezulu enduku. Wasabuza umacele usenduku yani? Angazi ukuthi Mseleku waphendula wathini. Wathi uMangwabe uyayithanda iqha, uyathanda i-attention, uyathanda. Niyabona ukuthi uqinisele umalume lo ngani indaba ye-fame. Ngizomxoxela we guys kodwa kusasa namhlanje angekho serious. Wathi uMangwabe vele uyathanda ukunakwa, uyathanda i-attention nayo induku. Sahamba-ke isikhathi-ke kwase kufika lelanga leli lokuthi sitshele ukuthi khona uMamtolo. Ngicela uye ku-season 6 uyibukele wedwa. Ungathi yimi. Ubukele induba Mseleku ayiphethe. Uyiphathe saqala sayophela. Sasiphela uMamtolo ese-official kodwa engaveli uphi. Yini into entsha nayo induku. Labanye basebechaza ngezinto eziphathwayo ke angichaza izinto eziphathwayo. Siyasabona induku lesa sipho yabo siyihlebela. Kulona kozoza leya video engihleka khona ngihleka indaba yalezi induku engathi inyoka ukuthi ke nina njalo ngokufuna kwenu izinto la zingekho khona nithele yanduku lena kanti ke kodwa Mseleku naye hayi futhi wenza ngamabomu. Mseleku wenza ngamabomu, uyazi into ayenzayo, uyibonile futhi wayitadisha. Umalume nje lo esizokhuluma indaba yakhe kahle. Ushayo ukuthi Mseleku beneplan ephelele yento ayifunayo ukuba ku-TV nemali esevele nayo. Manje babephambana ngeenkulumo akamncengile ngoba unemali. Into ayifunayo ukuhlala ku-TV. Uma esehlela ku-TV uzobona futhi usuhlala kanjani isikhathi eside. Manje lokho uthi kwavele ubengamsusi phansi. Umthole evele kuleya position akuyona. Kodwa manje into aseyifuna ukuthi simazi. Njengoba sesimazi-ke sikhuluma ngaye noMamtolo akababalile nobani nezinye izinto. Uyafika kumakhelwane la uthi hey Mseleku ungale kuShowmax. KuShowmax ukhuluma okunye kodwa maseyivala buka ukuthi ivala kanjani. Mayeyivala uhleze eyivala esekhuluma kahle ngoMangwabe. Ufike ekhuluma izinto ezirong ngoMangwabe sisithi hawu kodwa ngonesi wethu. Kuthi mase siyovalwa isizini nanga usekhiphela uMangwabe endaweni eziqophelo phezulu. Lo baba ungqondo. Yabona ekubeni ungqondo wakhe yikho nawo okwenza ungasazazi ukuthi ukuyiphi position ulapha kithi uzosidefendela ukuhleba ngento esiyibonile. Hayibo. Hayi. Kodwa phela kwashiwo ukuthi ukuthatha lento kuyenzeka. Amanye yey nangikhuluma into engayazi. Kwashiwo kodwa ukuthi umuntu onentwana angisho ukuthi ubaba Mseleku. Ikhona lento ukuthi abantu bemlandele bengasazi bengqubuzeke. Mase kushiwa kuma-artist ngoba kuyaze kushiwo kwabanye kuthiwe hawu kodwa ube wrong ukukhuluma into enje. Hayi abalandeli bala bafuna ukushayana bodwa. Hayi guys kahleni sena nje sibuka into njengoba sinikiwe i-TV kanjalo. Ngisho kumakhosikazi ngicela ukuthi ngisho kumakhosikazi ngihleze nga-understand ukuthi nibangani ngoba bona bahlala ndawonye. Bona futhi baney'namba zabo, bane-WhatsApp group, bayambhlokha omunye babefuna ukumbhlokha. Wena okwazi kanye nami lokho kuvela nge-TV. Bathani ufuni nama nginilawule. Inkinga ukuthi indlela engizonixoxela ngayo-ke inje. Ngelinye ilanga ngizoba ne-chaos, ngelinye ilanga siney'fundo, ngelinye ilanga siyayihlekela. Manje mina ngifuni lento yakho kuhambisa umoya wo-fan base kakhulu. Yabo manje nalokho ukuthi usuyifan kaMseleku kakhulu usukulethela. Mseleku akanankinga ukuthi abantu bathi thatha lento
ngoba igama lakhe lobulundiza phezulu yilento ayevele ifuna. Mawungayikhona into engishoyo, hamba ufunde onke abaphosti kababa Mseleku la asuke eyincoma khona ukuthi uthini. Akayishiyi into ukuthi kuyobhalwa emlandweni, emlandweni kube kubhalwa ngubani? Ngumseleku, ukuthi wenzeni, wafika ku-TV, wafundisa iSouth Africa ngesithembu, wafundisa uMzansi, safunda ukuthi amakhosikazi akhe anje, uhlalile futhi namakhosikazi afike nawo. Ngisho sikhuluma sithini, ayikho inkosikazi ethe iyamshiya. Yonke lento uhlale phansi wayicabanga. Naleyo ukuthi kuzothiwa kunje uyazi before ishiwo i-TV, ngoba ayiqali ku-TV, omakhelwane bayikhulumile. Kodwa manje sofuna ukuzenzisa ngapha kithi sofuna ukuzenzisa kube ngathi mina ngithe angishongo. Lento iqalwe kule yandlu yomama ku-Facebook. Wafuna futhi untombazane ngase cha mina ngifuna ukubona ukuthi bazomsuka ngempela yini lo osho lento. Isiphi isidingo sokuthi bemsuwe bezoyikhuluma ku-TV lento? Nanga uQueen Lori ebhizi nosibindi, usisi wasenkandla benqondo lobo ngavoda ukuze igama lakhe, ebhizi ngosibindi, kodwa buka ukuthi sebekhulume naye kangakanani ku-TV. Why? Ngoba i-chaos bayayifuna. Hayi, hamba uyoba loyal kwipage la Mseleku, usiyeke la esireview khona, siyeke la thina please, ngoba sizobhlokha nje. Nakhona ukuthi uyadideka ukuthi indaba uyayithanda noma uyithanda, angiyithandi sesilento ngawe sithanda sami. Hayi Mamtolo guys, akasekho ku-season 7, wasala kanjani? Hayibo, u-season 7 ngithi hawu, season 1, hayibo, season 7 episode 1, iphi Induku? Ayisekho Induku. Nibonile ku-season 7 ngoba ngisizwa ngixoxela ngayo, ayisekho-ke Induku. Akuthi shu ukuthi baba Mseleku usimakile ngale ndlela lathi simaka ngayo into asixoxela yona ku-TV. Kodwa seceleni asiyazi indaba yakhe ofana nathi. Yikho nje singathathi sizobe isidide ukuthi kanti yini. Hawu, kahle. Phuma kulamaphage okuhleba kuwo, hamba uyela kungahlebwa khona. Thina asihlebi ngokuhlambalaza. Kazi nithi uThanks yini? Nina njalo. Bye.